UKhuzani Uzoqopha Umlando ngubengelele bongamukele bukule emakhaya kwesimanzonzo lapha engikuthamundela khona indaba zamaskandi. Bukule emakhaya ngivumele ngempela ngulethele nazi indaba zamaskandi njengokudotsa indaba zokuthi uKhuzani Uzoqopha Umlando. uKhuzani uzobe boshelwe nenqalabutho zekwati. Uzokhumuleka ukuthi ezintsukwini ezendlule ezimbalwa kuvela amavidiyo lapho bekhombisa ngempela ukuthi isimo sazola 7 owaduma ngokuthi acule ikwati aphinde futhi abomethuli wezinhlelo zaku-TV uzola 7 ekhombisa ngempela ukuthi isimo sakhe sempilo ngathi asihle neze. Abantu abaningi kakhulukazi okuhlanganiswa khona ama-legend ekwaito ebesehlangana ukuthi akube khona umcimbi lapho kuzobe khona kuperforma khona ama-legend ekwaito lapho sibala khona uMapapunzi nabantu abaningi, kodwa kuzobe khona noKhuzani. Bashilo ngempela ukuthi uKhuzani uzobe uwena kuphela umuntu ongeyena ocula ikwaito. Bashilo ngempela ukuthi uKhuzani akagcini ngempela ukuthi uzobe uyena ozobe khona la ungayicula ikwaito, kodwa uKhuzani futhi uzobe uyena umxhasi wale event. Ushilo ngempela uKhuzani ukuthi imali ezokwenzeka kule event ngeke ayidle, kodwa futhi uzokwazi ukuthi axhase abantu ngempela isimo sabo esingekho sihle. Abantu abaningi ngempela bashilo ngempela uKhuzani ihle lento abenzayo nako Facebook ngempela bashilo ngempela ukuthi lento enziwe uKhuzani izodala ngempela ukuthi imvulele amadlela ahlaza futhi okuzokwenzeka ukuthi egcine sebizwa ngisho emculweni engeyona Maskand, ngoba uyabonala ukuthi umuntu ngempela ungagcini ngokwenza izinto kuMaskand kuphela kodwa uyakwazi nokwenzela abanye abantu abasemaceleni. Bule emakhaya ke akeshayila ihlombe uKhuzani idlamlenze yaPungose ukuthi ekwazi ngempela ukuthi exhase i-event ezobe inkulu ezobe ikhona lapha eCarolina eMpumalanga. Kuboshele ngempela ingqalabutho ngempela zekwaito zakudala. Abantu abaningi ngempela abazi oMapapuzi, oJakarumba, oProfessor Alasko Spikiri, baningi ngempela oDokshebelezo oMzambia noGumbafa noCharacter. Abantu abaningi ngempela ke bathusa uKhuzani basho ngempela uKhuzani uzobe umxhasi wayo le event. Mbule emakhaya ke nazi indaba akehlangane ezantsi sizopha lwakho ngalolu daba. Kwesimanzonzo indaba ayipheli futhi asoze saphela. Sibuye ngegani ke manje awuthokozela indaba. Siyabonga.